Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bagxeke baphinde basola Igcokama Elisha abathandi kanye nabalandeli bomculo kaMaskandi beligxeka ukuthi ke lithanda ukubuka futhi ke liphanga udumo emva kweqembu ke elithe lalifoma lapha la elibizwa ngondabuzekwayo abasha. Sokhumbula ke ondabuzekwayo ukuthi iqembu elike laba khona la okwakhamba khona ke Igcokama Elisha uAli Mgube kanye nechalaha lika Shafuza umjikjelo ongasekho ke emhlabeni. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuzo zonke izindawo la enibula khona le video. Mangokuqala ungijoinele likhasi wamukele igama lami usibonga konke wakandwandwe mawuthanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube. Hey bafowethu bathi ukuthele bagane unwabo abalandeli nabathandi bamaskandi begxeka lona ke Igcokama Elisha ukuthi ke liphanga udumo ngaso sonke isikhathi bathi lifuna ke yonke into ibe ngalo nento ke eyenzeka emculweni kaMaskandi bathi ke Igcokama liyalithanda ukuthi yonke leyo nto kube ukuthi iyenzeka kulona lifuna ukubona abanye abaculi bekhuphuka futhi ke benza kahle emva ukuthi ke Igcokama Elisha lenze ingoma ethi ke video call ihloko sayo kanye ke nemfezi emnyama bese kuba uBobo umfana webig kanti ke Igcokama Elisha bathi lengoma lintshontshe noma lithathe kuyena uBobo lase etshela ke uBobo ukuthi ke lengoma ke ayithathe ayinike yena bese ke kuba ngazi ukuthi ke iqhamuka ngakuyena kanti ke sokhumbula ukuthi le iqembu lake laba khona abantu ababelithanda kakhulu lase liyawa ke kulokhu ke sebephinde balivusa kodwa ke balibiza ngondabuzekwayo abasha kanti ke abanye abantu basijabulele kakhulu lesenzo sabo sokuhlanganyela bekhiphe umusic omnandi ndawonye abanye ke basigxekile bathi ke laba bahlangene ngokubi kodwa ke abahlangane ngokubi bazohlukana futhi ngokubi kanti ke baphinde bagxeka naye uBobo bamsola ukuba yixoka emva kokuthi ke ekwazile ukukhipha ingoma nalo Igcokama Elisha kodwa ke emva kwalokho ke wasephinda ke kuzwakala lapha isiqopha maze ekhuluma khona nothile emtshela ukuthi Igcokama Elisha engazuthi limgwamandile ke lamphuca yona lengoma waseke naye evuma ukuthi ingoma ayenze nayo Igcokama Elisha futhi ke alinike kube ngazuthi ingoma eqhamuka ngasesandleni salo Igcokama Elisha ngoba ke ukhala ukuthi lona vele linabalandeli abaningi futhi ke liyathandwa ngapha nangapha uthi yena ubona kuyibusiness deal ezoba yinhle kakhulu for esidini lakhe kanti ke ngaphandle ukuthi sikhulume kakhulu ake ngivele ngidedele nansi video nawe ke bese uzwela ukuthi yini kahle lesikhuluma ngayo emva kwevideo ke sobe sesikhuluma okuningi kabya cha ingomeni lapha bengiyenzile ingoma yayodwa kodwa bengithi ngihleli isingile ngenxa yalesifo kase ngidlala leliqola ke lo mthandeni ngoba wena umfowethu futhi akuchazele lathi leliqola futhi ngase ngicula nalo la kweCD la izwe mnandi ingoma ngoba bengifeature lona ngafeature noFace ngazi ke mfowethu nomthatha isinqumo esihle lapha leliqola ke mfowethu litheli yayijabulela kakhulu ingoma lizwe mnandi jabulela nokuhlangana nathi manje ke lapho ke laselicela ukuthi belicela lengoma siyiguqule ivele ibe inhlanganisela njengoba babenzile noAli nomjikjelo ingabe saba uBobo lengoma igama ke kodwa usazoza nalo la estudio uzoba umuntu ongikhokhelayo noma indleko lezi sengiwestile zalengoma yodwa ayikhokhele bese jika lapho ke senza neDVD yayo lengoma ngakubuka ke mina mfowethu khona kuwumqondo omuhle ngoba phela basifica lapha emculweni nje sibadala ngokweminyaka kodwa ngokwedumo nangokwabantu sebethe ukusedlula impela nje kakhulu ezithwalo zabo ke mfowethu njoba wazi ase ngithi ke cha hayi angikhulule nje inhliziyo kwenzeka kodwa ngoba ungakwethu nje ngikubikela into efana naleyo ukuthi ngeke qhamuke uBobo lesingile yodwa izoqhamuka nje ithe ukuthi ibizwa ngelinye igama kodwa nje ke elizobe lihlane sazobathathu nalama ayike bafowethu nonke senizwela ukuthi ke yini ke le abalandeli abayigxekela noma ke abayigconela Igcokama Elisha kanye noBobo bamsola ukuthi ke uBobo uyixoki uyahleba ngamanye amazwi kanti ke ake ngizwe mina ukuphawula kwakho ukuthi ke ngabe kuthini wena ubungenze njani kuwena ngabe wenze kahle uBobo noma Igcokama Elisha lokho elikwenzile kuhle noma akukho kuhle yobe ke usoshiya icomment yakho khona lapha kwi comment section asivele siqede khona kwi comment section
section. Mina ngitathele ka YouTube bafethu sengiphuma kanje. Kanti ke asiphinde sibambane evidweni elandelayo. Ngithi ke shelele.